So this guy Ojolalo Mama High. Moja love, where do you guys find this content, man? Like, watch this. Khanyisile ulala nomntana wakhe womfana firstborn yakhe. Umntana wakhe wesithiwa intombazana. Uke wafuna ukuzibulala kayi-2 ngale ndaba le. Waphuza amaphilisi overdose uvuka esibhedlela 2 times. Ngendaba yokuthi umama wakhe ulala nobhuti wakhe. Unabantwana mhlawumbe abanye? Unabantwana, right 8. Umntwana wakhe una 25, igama lakhe uSiphiwe. And then ngeke nazama mhlawumbe ukuthi nikhulume naye nimbuze. Sikhulumile naye, futhi yena lento yamjabulisa. Hayi, akafuni ukuyiyeka. Uze wahlukana baba abantwana. Wathi akasamfuna ubhizi nomntwana womfana. Sile bengifuthi uyadlala mina. Makakhuluma lento lokuthi uthanda umama wakhe kanjani. Ulala naye uthi futhi umama wakhe umnandi. Utshele kanjalo athi umama umnandi ake ngikwazi mina ukumiyeka. Usiphiwe ukuthi ufuna ukuyithathela umama wakhe ngoba uyabona ukuthi amadoda adlala ngomama wakhe enqolo yena sithathele yena. Kube umfazi wakhe. And uzomlobola nokumlobola. Khanyisile. Khanyisile ufuna ukukhuluma nawe. Lo mntana uzalwa nguwe. Umthatha kanjani ubuyisele la ivela khona? Like bese ngicabanga ukuthi ngaya yenzakala kanje. Yes. Bana lo like bekalahlekile. Okay. Makabuya. Umgcine. Lana kana 1 year 6 months. Yes. Wabuya. Babuya sekamdala vele. Ubuya sekana ngakhe usakhumbula? Ubuya una 25. Una 25. Yeah. Sekabuya ke sahlala. Yeah. Sabonda. Ngoba like bengimsaba. Okay. Saqala ukusondelana mina naye. Right. Masiqala ukusondelana naye. Ilast bond ekhona. Ibhondi lengako ukhuluma ngayo enjani sisi? Bond yokuhlala. Kuxoxwe nje. Hayi sexual. Yeah. Alright. Bond nabantu mama ngiyazi. Right. Ngiyazi ngaye. Maze kufikele isikhathi lesi. Silent yamanyara lesiyenzayo. Yeah. Angazi mina ukuthi lento le icane kanjani. Angiyazi. Angikhulumi like nokuyi-explain ukuthi yaqala kanjani lento le. Sibone nje seyenzeka into. Unangakho wena? Una 41. Yena umntana nangakhe? Una 25. Una 25. Yini uyakushaya mhlawumbe uyakufosta? Makasuka ngishaya nje, maybe usuka ngishayela ukuthi angiyenzi into ezi-right and yena uthi usuka ngibona njengomfazi wakhe. Uyakushaya ngokushaya kubeka isandla? Mntanami bekangishaya bengifila kabuhlungu ngoba yena bese kathi ushaya i-girlfriend akasashaya umama. Uyamthanda umamakho? Sekunjalo. Unama-feelings for umamakho? Ayaba khona. Senilele kangakhi mhlawumbe ithi ngibuza nje? Kaningi. Kaningi? Why, bhuti wami? Mama,